Yebo, ingane zawethu impela sibona laphana komculi kaMaskandi kune-Navigator ke ugcwensa njengoba esedlulise ukubonga okukhulu uKhuzani Ngidlamlenze kumfampongoso enkosizwe owathi wamnikeza lona ngenkathi abantu abaningi bemshalazela isakhulukazi ubahleli bomcimbi. Bafethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela baniqale nginibingelele yona ngimbuso sithi MTV sithi nje mase qala ngani channel yake wenza kulungile uciphize subscribe na notification bell khona uzithola zonke izindaba eshishayo nazo ke zitrendayo. Ake wengane zawethu impela sibona laphana ku-Navigator kumfowagcwensa njengoba besedlulisa kamazwi okubonga kuKhuzani ke Indlamlenze kumfampongose ngathi ke wamenzela kona ngenkathi kabahleli kibemcimbi kibemshalazela bengamqashi nokwenza ukuthi ke impela kazizwe njengeciko elingaphelele phana ke endimeni ke yomculo kaMaskandi. Uthi yabona kuKhuzani ke wangenza ke umuntu ke ebantwini uthi ke wabesehlala phansi ke wacabanga kahle wathi ke kumele ke acreate ke i-platform ke yakhe ke yaziwa ke ngeBingcade okuyiyona ke i-platform wayeza kwazi baphefumela ke bathandeke nabalandeli ke ebomculo ke wakhe. Uthi hey bafowethu ke ngathi ke mangaba sengiyenzile ke ngabe sike sengihlala futhi ke ngabe sengathi cha impela ke yabona ke lo shuni ke yokudala lapha ke awungisebenzele okunalokho ke impela ke ungikhandela ke izitha futhi ke nabahleli bemcimbi impela ke bahambela kude ke nami mangaba ke behlela ke imicimbi ke yabo. Uthi ke wabese ke seshintsha ke wona koshuni uthi hey yabona ke emva kuba kushintshe ke ushuni ke wenzeka izimangaliso njengoba ke abalandeli ke nabathandi bomculo kaMaskandi ke bavisana bamthanda njengoba ke bemthanda ke njengamanje. Hake wengane zawuthi impela usho njalo phana ku-Navigator kumfowagcwensa ethi hey impela ke qhaza ke ladlelwa uKhuzani phana ke yena ke elikhulu kakhulu futhi ke alilinganiswa. Hey bafethu bese nxusa ke bonke ke abantu abathanda ke uMaskandi uthi hey bangakhohlwa uyaphana ke emcimbini wakhe uKhuzani eCalvan City. Hake wengane zawuthi impela ke zinjalo ke bese niphathele zona la kwembuso sithi MTV sithi bafethu ke nisivumele ke hlabe phasi ngedolo sinje qeshe idibane kuyona ivideo elandelayo.